Sizolontsha iKama-V TV with Prince Bheki umndeni kaZulu. Kamo-V TV With Prince Bheki umndeni kaZulu. Uthandi le iyaphambili. iKamo-V yaphambili yathanda uthandi. Siyayiphakamisa nje iKamo-V. First time support nonke Subscribe. Ningathuki ukuthi thina nibe ningasiboni iKamo-V. Unjiniya lo yababa lo wamnguni unjiniya wenkamba. Unjiniya waphinde wasixhasa ngestudio lo baba lo. Danko Editha lo. Ngangibiza nakwakho Danko. Subscribe guys. Siyalontsha la. Ufake kuzobona. Subscribe guys. Sazokhanda ikipa. Hayi sokufakisa makhelwane. Sokufakisa. Mesiqeda ukukhipha la sokutshela. Yeah guys. Grand verse ngiyakubona uphethe ibhoza yakho lapha. Sorry guys, we all out to ask the subscribers, please subscribe before you look at it. Make sure you put like so that our videos will be of utmost. We trust you balandeli bethu, siyabonga la senisibeke khona. Sihambe kakhulu. Mama yo lento diyasixhasa ngestudio le. Mana mfethu abalandeli ungabatshela ukuthini? Sifuna ukuthi sigcine ekugcineni sibakhandele ikipa ebhaliwe ukuthi Kama-V TV. Sifuna ukuyikhandela kodwa umuntu asizukubapha yabo. Umuntu usizobenzisa icompetition just to confirm ukuthi bayilandela ngempela nithi. Mhlambe nje ukuthi sikhuthale nokuthi basikhuthaze ukuthi benze njani. Ngoba siqinile la. Mhlambe nje njengokuthi ngibatshele nje ukuthi umuntu masifanike ikipa sibatshele ukuthi no guys sicela ukuthi nisibukele ivideo ene-title ethize ukuthi imhlakabani ophendula kuqala yena uyothola leyo nto le lesikipha kodwa sizozama kodwa sikakazenzi kodwa sisazobona. Sibonge mfethu ngicamba konke bakuzwile. Asibonge. Siyanithanda guys. Nibe nosuku oluhle. Inyanga enhle niqhubeke nisupport njalo. Asibonge. Thank you. Ngaphandle kwena we are nothing. Thank you guys. Intambo yakho ayifiki nalapha. Sikhiphe ibhande. Yazi umuntu engithandana naye ngimdinga njengomphefumulo. Ngidinga manje la umuntu ukubuyazi. Ilithimba leli. Yasetshenzwa kuze kodwa. Nesifisa ukuthi le channel igcine inaba lokho ama-subscriber 1 million. Sifuna igcine ibe inama-subscriber 1 million. Awucabange nje u1 million into enkulu kangaka. Niyabona sinama expectations amakhulu kanjani. Ngoba sikwazile ukuthola nje awu400 sofika ku1 million. Ngenxa yini? Sithembelekini madoda. yake vudwa mntu inyama ngelanga. Uyabona uyazoyihamba unyama yabantu. Mifrizile wama. Kamo-V. Zakhala nemanager sidakiwe nesponsor sesiphuzile. Yabona ukuthi ziyakhala isponsor sethu lesi Kamo-V. Editor wethu lo. Hayi mina nizongibona mase ngilethe icontent. Mnguni njengesponsor sethu lento besiyenza namuhla kulontsha ichannel ngicela ukhuluma uthi ubongani. Siyabonga iKamo-V ukuthi isikhulise. Siyabona ukuthi into Khanyisa mshana. iyaqhubeka iyaphambili. Okay mnguni uthini ke? Ngithi ngibongele kwiKamo-V ukuthi sikwazi ukuthi sikwenze into yethu iqhubeke iye phambili. Sibonge nama-supporters ethu eqhubeke njalo support ama-subscribers ethu. Umdu yena uthini? Uthini umdu? Ngesikhathi singivela njengocoach weshalala ukuthi wenza ama-video ke. Sizoqhubeka iKamo-V nje usazophila bafethu sicela simlandele simsupport. Sizosebenza iKamo-V. Sifuna ama-subscriber amangaki? Ma-subscribe 1 million. Noma ama-1 million mfethu because sisasebenza bafethu. Siyabonga ke. Siyabonga ke. Okunye sokudla nani? Alright, sengakhuluma. Sengakhuluma kule. Siyabonga
uyena-ke ohlele ey'nhlelweni isponsor sethu ubaba u-Emmanuel Mnguni wase-Richards Bay. Siyabonga-ke Misixhasi, siyanithanda nonke. Akamo TV bafethu. Danko. Ciao, ciao.